Izindaba zehora lesikhombisa sigwethelwa zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Reconfiguration means that we are going to be tampering with that leadership. So that's the mandate that we've got, and that's what is going to happen. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usememezele ukuthi isigungu esiphezulu saleli qembu sesithathe isinqumo sokuhlela kabusha ubuholi beyifundazwe iKwaZulu-Natal kanye neGauteng ngokuhambisana nomthethosisekelo weqembu. Therefore, in my view, the applicant has completely not shown that she has got a clear right which entitles her to the interim relief that she is seeking. Sichithwe nezindleko zaso isicelo sokuvimba umgcaco wengonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini ebesifakwe uNdlunkulu wakhe uNtokozo kaMayisela enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Usuqalile umcimbi wokugcotshwa ngokusemthethweni kaDonald Trump njengomengameli waseMelika ihlandla lesibili enhlokodolobha yaleli yazwe iWashington DC. Mbukeli sikubingelele sikwamukele eindabeni zakusihlwa enizethulelwa unoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabanga lelimhlophe qwa. Sibonga kakhulu mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Ake sibheke sibone ukuthi iziphi esihamba ngazo namhlanje. Usuqalile umcimbi wokugcotshwa ngokusemthethweni kaDonald Trump njengomengameli waseMelika ihlandla lesibili enhlokodolobha yaleli yazwe iWashington DC eMelika. Ake siucoshe bukhoma ke mbukeli lo mcimbi wokugcotshwa kwakhe. Leyo ke mbukeli bekuyimfanekiso yokugcotshwa ke kamengameli waseMelika uDonald Trump nosegcotshwa ihlandla lesibili. Mangabe siqhubekela phambili, isigungu esiphezulu eqenjini iANC sinqume ukungabuhlakaza ubuholo ophezulu ezifundazweni iGauteng kanye neKwaZulu-Natal. Kepha ke kunalokho lezi inhlaka zizohlelwa kabusha nokuyinto evunywa umthethosisekelo weqembu. Zombili lezi ifundazwe azenzanga neze kahle okhethweni likazwelonke nyakenye. That a very important discussion like this one and the fate of these provinces was hijacked by factionalists for factional reasons about the future of the party in terms of what will happen after Ramaphosa. Ngemumva komhlangano wezinsuku ezimbili wesigungu esiphezulu se-ANC unobhala jikelele weqembu ufikile Mbalula udalule ukuthi isigungu esiphezulu sehlukene phakathi malungana nekusasa lobuholi besifundazwe iGauteng kanye neKwaZulu-Natal. Lokhu kuza ngemva kokuthi lezi ifundazwe zingezanga zenza kahle okhethweni likazwelonke lwanyakenye. Zombili lezi inhlaka zizohlelwa kabusha nokuyisinqumo esithathwe yisigungu esiphezulu seqembu.
Reconfiguration means that we are going to be tampering with that leadership. So that's the mandate that we've got, and that's what is going to happen. We reconfigure, we go to the ground, we announce the reconfiguration to the structures in the next coming week. Kulindeleke ukuthi ngesonto elizayo ngomsombuluko ubuholi beqembu buhlangane ngenhloso yokuphothula ukuhlelwa kabusha kwezinhlaka bese kwaziswa namalungu eqembu. I know the buzzword is dissolution you like, is reinforcement others like, but overall it's a combination of the two. And then choosing the path of uniting our organization in terms of intervention. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Sichithwe nezindleko zaso isicelo sokuvimba umgcaco wengonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini ebesifakwe uNdlunkulu wakhe uNtokozo kaMayisela enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Inkantolo ke mbukeli iveze ukuthi uNdlunkulu kaMayisela wavuma ngokwakhe ukuthi ngonyama ingashada nomunye unkosikazi uMithando wenza njalo. uNdlunkulu ukaMayisela utshele inkantolo ukuthi umshado wakhe kanye nengonyama yamaZulu uhlanganisa amafa futhi awuyivumeli ingonyama ukuba ithathe omunye uNdlunkulu. ukaMayisela uphinde wathi ke uma ingonyama iqhubeka nomgcaco wayo lokho kuzoholela ekutheni ke alahlekelwe imali. Here we are talking about a person who is involved, who is married in civil marriage. Abameli besilo bathi besingekho ke isidingo salesicelo ngoba ingonyama ayihlelanga ukucacelwa uNomzamo Myeni. But my lord, there is no marriage. There is no marriage whatsoever, and there's no evidence in that regard, my lord. That's the position of the respondent. ukaMayisela yena uthe ufake lesicelo enkantolo ngoba ubayede akathembekile. Kodwa ke umehluleli umngadi usichithile lesicelo. Therefore, in my view, the applicant has completely not shown that she has got a clear right which entitles her to the interim relief that she is seeking. Kulempela sonto esiphuma kuyo ke isilo sibhale incwadi simemezela ukuthi angeke usaba khona umgcaco phakathi kwaso noNomzamo Myeni. Isilo siphinde sayalela uhulumeni wesifundazwe ukuba ahoxise lonke uxhaso abehlinzeka ngalo uMyeni. Isilo asizange sizibaluleke izizathu zalokhu. Sengathi ngoba bengifika enkantolo ngiphuthuma sengifaka kamanje isicela ngisaphuthuma kodwa into engisengifuna ukuthi ngiyenze ukuthi ngilandele zonke izinto ngendlela ezizwe okungaba inkinga ngoba khumbula kusakhona isicelo sesehlukanisa sesifakiwe. Umehluleli umngadi unqume ukuthi ukaMayisela akhokhele izindleko zokulalelwa kwalesicelo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMgungundlovu. Lihlahliselwe umhlazi ngama-28 kuNdasa icala lenkohlakalo elibhekene nalowo wabe ungqongqoshe wezokuvikela kuleli uNosiviwe Maphisa Nqakula. Abezindaba ke ze-SABC bathole ukuthi kube nesivumelwano sokuthi umbuso udalule izigaba uB no C zedokodo likaMaphisa Nqakula. Kuza ngemuva kokuthi kube nesivumelwano phakathi kombuso kanye nethimba labameli bakaMaphisa Nqakula malungana nokuthi yiziphi izigaba zedokodo kufanele izidalulwe. Abameli bakaMaphisa Nqakula bafuna ukuhlinzekwa ngemininingwane equkethwe ezigabeni zedokodo uB no C ngelithi kungase kuvele ubufakazi obuzokwenza ukuthi uMaphisa Nqakula aphume phambili kuleli cala. Today, before the commencement of the proceedings, I was informed in chambers that there's some form of concession on the side of the state. But because of this concession, I cannot make an order because both parties have to sit down and see what has to be disclosed and not to be disclosed. They have agreed to sit around the round table within a period of 3 weeks to sort out these issues. And if there's no agreement between them, then we'll hear this application again. Icala libe selihliselwa umhlazi ngama-28 kuNdasa. Sithanda ukuxwayisa umbukeli ngokuthi ke lo mbiko olandelayo uqukethe phakathi amagama aphathelene nezocansi. Namhlanje isithangami esihlalele isikhalo esifakwe ngomengameli wamajaji eEastern Cape uSelby Mbenenge siqhubekile nokuzwa izinsolo ezibucayi.
Usanamhlanje sizwe ngokwenzeka mhla zi-14 kuLwezi unyakeni u-2022 ehhovisi lejaji uMbenenge. Umabhalane wejaji uAndiswa Mengo ulandise lesithangami ngeinsolo zokuthi ijaji uMbenenge kulaphela mcela khona ukuthi alikhothe umhlaba walo ngezansi. uAndiswa Mengo uchaze lokhu waze wafikelwa umunye eqhubekeni kwesigcawu. Wandibuza ke umbuzo. He asked me a question. What was that question? Usithini umbuzo lowo? Wabuza wathi, do you see how much effect you have on me? And you say that he was also fiddling with his zip. Uthi ke waye phathaphatha nalapha kuye eziphini. Ewe kunjalo. Yes, that's correct. What else happened? Intoni enye eyenzekayo? Unibuzile uba andifuna uyimunca na. He asked me if I didn't want to suck it. Maybe take an adjournment chair. Isiccawu siyaqhubeka kusasa. Mbukeli okwamanje ke sithi nje ke qunga phanga seyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi Sina ukukhathaza ngendlela abantu bakithi abayiphethe ngayo emgwaqeni kakhulukazi uma beshayela ikakhulukazi uma ubuka ukuthi baphuze bangephisibengene emgwaqeni. Umnyango wezokuthutha uthi bakhathazekile ngokwenyuka kwesibalo sabantu abaphangalale ezingozini zomgwaqo ngamaholide asehlobo. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odaba oluphambili besibike ukuthi Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usememezele ukuthi isigungu esiphezulu saleli qembu sasithathe isinqumo sokuhlela kabusha ubuholi beyifundazwe iKwaZulu-Natal neGauteng ngokuhambisana nomthethosisekelo weqembu. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube kanjalo naku-SABC Plus. Ngena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Njengamanje ke mbukeli uDonald Trump wethula inkulumo yakhe yokuqala njengomongameli waseMelika omushasha ake sicoshe ke bukhoma. American citizens, January 20th, 2025 is Liberation Day. It is my hope that our recent presidential election will be remembered as the greatest and most consequential election in the history of our country. As our victory showed, the entire nation is rapidly unifying behind our agenda with dramatic increases in support from virtually every element of our society, young and old, men and women, African Americans, Hispanic Americans, Asian Americans, urban, suburban, rural. And very importantly, we had a powerful win in all 7 swing states. And the popular vote, we won by millions of people. To the Black and Hispanic communities, I want to thank you for the tremendous outpouring of love and trust that you have shown me with your vote. We set records, and I will not forget it. I've heard your voices in the campaign, and I look forward to working with you in the years to come. Today is Martin Luther King Day, and his honor, this will be a great honor, but in his honor we will strive together to make his dream a reality. We will make his dream come true. Umengameli waseMelika ke mbukeli lapho ebonga nje ke abalandeli bakhe okuyibona ke bamvotela bamnikeza ke amandla. Khumbula ke mbukeli ukuthi ke iyaqhubeka ukugcotshwa kuka Trump kanti ungakwazi ke ukuthi ukubuke lapha ku channel 404 ngaphansi kohlaka lezindaba zakwa SABC.
Lihlahlisiwe icala labasolwa abayi12 abasolwa ngokushaya ngesihluku baphinde babulale abantu abahlanu eNanda eThekwini ngesonto ledlule. Ngesonto ledlule izakhamuzi zithole idumbu zamadoda amahlanu enkundleni yezemidlalo yakuleya ndawo emkhakheni wezemidlalo wendawo. Izakhamuzi zendawo zibhikishe ngaphandle wenkantolo zifuna kudedelwe abasolwa. Bathi abashonile bebeyingxenye yeqembu lezigelekece ebelisabisa umphakathi. Umphakathi usubambe uchungechunge lwembhikisho ohlanganisa nokubhikisha ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa sendawo weseka labo ababoshiwe. Abasolwa ngokusho kwamaphoyisa bebengamalungu eforum endawo. Uzakwethu ngomhla ka-25 December besimncwaba ubulawe yiwo labantu abagcine belinyaziwe nabo. But isikhalo sami sisemaphoyiseni ukuthi wenza kanjani uthi mawufuna ukubamba isigebengu uzoma lapho ugqoka iuniform neveni yamaphoyisa. Angicabanga ukuthi kuumqondo lokho kubantu abasibathemba abanjengoba umkhwanazi ukuthi bangathatha abantu abagqoka iuniform bayobamisa lapha ba-expect ukuthi bazobamba isigebengu. Ngicabanga ukuthi kumele baqhamuke nenye enye imethod engasisebenzela ngoba esikufuna ukuthi basisusele labantu emphakathini. Izishoshovu zomphakathi zithi umphakathi awusawathembi amaphoyisa. Sizizwa sidumele, sizizwa sicasukile, sidiniwe, sizizwa sinokusaba okungaphezulu kokuthi besivele sesaba. One, uma ngabe umbuso uyi-oppose ibheli besathi thina sizoseka abantu abasigadayo emphakathini, abona abantu besazi ukuthi silala ngokukhuleka uma ngabe berawunda ngaphakathi emphakathini. Icala lihlehliselwe umhla ka-29 kuJanuwari ukuze bafake isicelo sebheyili. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Creecy uthi bakhathazekile ngokwenyuka kwesibalo sabantu abaphangalale engozini zomgwaqo ngamaholide asehlobo njengoba be1,502. Namhlanje ke ungqongqoshe wezomgwaqo la eNingizimu Afrika uBarbara Creecy ubethula ke ibalo ezigameko ezenzeke emgwaqeni yakulelizwe ngamaholide lawa asehlobo kulenyanga efileyo kanti ke likhona ke iphini lakhe umkhuleko hlengwa sikubingelele indabeni zosuku siyamuza ungqongqoshe uyasho ukuthi ngathi ke akuhambi kahle emgwaqeni imibiko isho kunye. Siyathokoza kakhulu Cibisa nabalaleli nababukeli bonke. Asiqale ngokusho ukuthi sinako ukukhathaza ngendlela abantu bakithi abayiphethe ngayo emgwaqeni kakhulukazi uma beshayela ikakhulukazi uma ubuka ukuthi baphuze bangene emgwaqeni ukuphuza bese beyohamba emgwaqeni njoba ibalo zikhomba ukuthi cishe ingxenye engu41% labo abashonile emgwaqeni kulesi sikhathi labantu behamba ngezinyawo. Okwesibili ke sibe nevimba mgwaqo ecishe zibe 1,000 kulamaholide suka kuona saphinde sabona ukuthi amathikithi esiwakhiphile ubethinta into eziningi faka phakathi ungaliqoka ibhande ukusebenziswa kwamakhala ekhukhwini njalo zonke lezi zinto uma usuzibuka uyihlanganisa ziba nomphumela nomthela ongemuhle emgwaqeni yakithi nokulahlekelwa kwempilo. Ngakho ke sumnyango wezokuthutha sikhathazekile ukuthi silahlekelwe imphefumulo 1502 nayo ekulahleke ngenxa yengozi ezingaphezulu kwe1,000. Ngakho ke kuyaphambili umsebenzi osihlalele ukuqinisekisa ukuthi silosu hambise njalo umyalezo kufanele bekhona indlela yokuyiphatha emgwaqeni nokushayela njalo nokulungiswa kwengqala sinene yensiza kusebenza emgwaqeni njengoba ungqongqoshe bekade ebalula. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushulwa wakwaMzimba. Kwaza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi sikhona lezi imvula ephelezela ukuduma kakhulukazi ke engxenyeni esenkabeni athanda kuba mahla amathuba uyongena ke eningizimu kwaZulu Natal kanjalo nasengxenyeni ke esilapha eMthatha sisho sithi ngamancane eMpumalanga enodwa siyongena eGauteng kanjalo nasesifundazweni saseMpumalanga sisho sithi ke phansi amaphapha zikho imvula esingasilindela sisho sithi nasentshonalanga ngaqhubeka nokubalela ebusuku banamhlanje kanti ke nakusasa singalindela ukuthi libalele nje entshonalanga kodwa ke ibe khona imkhamezelo esingayilindela ogunyo olungaseningizimu ikakhulukazi ke lapha eWestern Cape
Cape uyongena Eastern Cape la silindele khona ukuthi amathuba athanda kuba makhulu ko mawungena ikakhulukazi lapha Eastern Cape uyongena lapha kwaZulu Natal abe mancane kodwa mawungena komhlaba yalingana enyakatho kwaZulu Natal kanjalo nasengcenyeni ke ezilapha kwelase Free State kanjalo nase Northwest eGauteng siyaqhubeka sithi ke phansi amaphapha zikho imvula esingasilindela abe makhulu kakhulu kodwa okunike olapha kusajonisi osukwini lakusasa South African Weather Service yasikhipha isixwayiso ikakhulukazi ke somoya ngathanda ukuba namandla ikakhulukazi ke ogwini lapha ngasentshonalanga isigaba sokuqala kulozo ndawo kanti ke kusasa singasilindela loso sigaba ikakhulukazi ke ogwini lapha ngaseningizimu ko Plettenberg Bay uyongena lapha ko Cape Galas kanti ke nesimo sezulu okanye izulu elingathanda ukuba nomngozi ke mawungena ke ikakhulukazi engxenyeni esenkabeni yezwe isigaba sesibili ke kulozo ndawo sisho sithi ke amazinga phansi sivumele ngisho ngithi ke kuthanda ukuba phakathi nje lapha kuSutherland nokho lingathanda nje ukuphola kamnandi liye ngokufudumala ikakhulukazi ke endaweni ezingasoguni yongena ko Richards Bay libe phakathi futhi mawungena engxenyeni ke esenyakatho kanti ngophamo Ndlavelanga ngivumele ngithi ke shisa khipha umkovetsheni lapha kwaPhindini kuzo zonke indawo ezingapha ngasentshonalanga ko Frededali ko Vustile eKapa kwanyango ogugulethu alibekezeleke uyongena lapha ko Beaufort West sisho sithi lapha ikakhulukazi Eastern Cape lingathanda ukuba phakathi lifudumala kodwa mawungena kwaZulu Natal kanti ke ngase Gauteng lingafudumala uyongena eMpumalanga lithi kushisa kancane mawungena eMessina ngivumele ngisho uxola umlomo ukuthi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli sizibeka lapha ke bese kuphathele zona ngolikamageba kusasa abakhonoza kwethu ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.